Sinibingelele sinamukele babukeli bensika yesizwe TV1 nabalandeli bohlelo siyathokoza emakhosini. Elami igama ke uNkosi Sibongo ngokamngadi ipresenter yakho yohlelo siyathokoza emakhosini. Siyinsika yesizwe TV1 nohlelo siyathokoza emakhosini sicela nje ukudlulisa ithuba noma ke sidlulise ke nako ukubonga kuwena mbukeli wensika yesizwe TV1 ukuthi ke usupport size sifike la sikhona ngaba sikho la sikhona njengamanje ukube wena ubungekho. Siyabonga kakhulu ngokusubscribe kwakho nangokuview ama-video esiwenzayo nanokuthanda nje umsebenzi esikulethela wona siyinsika yesizwe TV1. Yebo siyathanda ukuthi ke sidlulise lokhu namhlanje. Insika yesizwe TV1 iza nezinhlelo ezintsha kule TV noma ke kule channel. Kakhulukazi futhi ke izothi uku-upgrade izinto ezizenzayo la ohlelweni siyathokoza emakhosini. Okunye wama-upgrade okuzongena kulolu hlelo uhlelo la live. Sizokwenza izinhlelo ezi-live la sokwazi khona ukuthi sikwazi ukuthi si-interact nawe njengombukeli wohlelo siyathokoza emakhosini. Sizokulethela ke udokotela noma ke abantu abasebenza ke ngomsebenzi la waka-traditional healing sibalethe bukhoma la esosebenzela khona noma la sobe besiye khona siyohlangana nabo sikwazi ukuthi ke sixoxe ukwazi nawe ukuthi usibone nawe sikubone ungene ohlelweni ufone futhi ukwazi ukucela ukuhlolelwa noma ke ucele ke umhlahlo noma ke ucele nje noma ubuze noma yini ofisa ukuyibuza kudokotela esobe sinaye ohlelweni okube ku live lo sobe sibenza njalo ngeinsuku esikhethile siyathokoza emakhosini. Into yobenza kanje sizobe si live ngo Monday njalo ntambama, sibe live ngoLwesithathu njalo ntambama, sibe live ngamasonto njalo ntambama. Kuzokwenzeka ke ukuthi ke sikulethele ke izinyanga ezahlukahlukene noma sibe u2 noma sibe u3 ukuze ke ukwazi nawe ukuthi mawungena noma ke uzama ukufona ohlelweni uthole kodwa behleli bathathu sikhuluma ukwazi ukuhlolelwa bukhoma, ukwazi ukubuza amaphupho, ukwazi ukubuza noma umuphi umbuzo ozofisa ukubuza kodokotela bukhoma. Kuzoba khona futhi uhlelo ukuthi uzokwazi ukungena ngo live wakho nawe sikwazi ukubona nawe sibe sikubona uma ucela udokotela ukuhlolela ukwazi ukumbuka face to face ize kuthiwa okay efonini noma ke ungambuki kwifoni yakho kodwa ukwazi ukungena like i-video call sikwazi sixhumanise nodokotela ngoba phela insika yesizwe TV1 noma uhlelo siyathokoza emakhosini inhloso yalo ukuthi ke sikusondeze wena mbukeli ekhaya ekodokotela ke esobe sikulethele bona la ohlelweni. So lolu hlelo ke liyosiza lapha ekutheni sizokwazi ukuthi sikusondeze maduze nodokotela ukwazi ukuthi uthole phela lokudingayo noma ke ubuze ungazi kuma comment section yobuza. Yebo lolu hlelo liyohlala kwi channel likhona kodwa indlela ezoba mnandi ngayo ukuthi ukwazi ukuthola bukhoma ngaleso sikhathi ukwazi ukuthi muwazi ukuthi cha ngo7 o'clock yoshaya ku9 sizobe si live njalo ngo Monday, 7 o'clock yoshaya ku9 sizobe si live njalo ngoLwesithathu, 7 o'clock yoshaya u9 sobe si live njalo ngamasonto. Into esizosikhethe inhlelo zantambama ingoba sifuna mbukele ekhaya sikuthola uhleli phansi ungasebhizi ngalutho. Imini yonke sobe siphusha ukuthi ngalelo langa sizobe sino Dr. Bani esobe hleli naye e-studio noma sobe hleli naye esigodlweni sizoba bukhoma naye sikutshele futhi besikhuluma ngalokhu ukuze nawe mbukeli uwazi ukuthi cha lo ngifuna ukubuza ke sengimbona udokotela engiphendule sibe nenkulumo mpikiswano noma ke nkulumo siphendulane nomkhulu. Lokho kuzosenza ukuthi sikwazi ukuthi nawe ukwazi ukuthi uyibuze bathupha imibuzo ungagcini kuyimi engikubuzela imibuzo noma ke ungene kuma comment section lesikhathi ngenxa yomsebenzi omningi sibuye singakwazi ukuphendula ama comment abantu ababuzayo noma ke abacela izinto kodokotela noma kunama video lasuke siwenzile. Kodwa lolu hlelo lizosiza ukuthi ungene bukhoma ukwazi ubuze nje ngaleso sikhathi udokotela ekuphendule ngaleso sikhathi noma ubuze mina umbuzo ngaleso sikhathi nami ngikuphendule ngaleso sikhathi. Kuzoba khona ke ucingo la e-studio noma ucingo solisebenzisa lolu hlelo. Lolu hlelo ucingo la khona lilula kakhulu. Ngiyacela mbukele ekhaya lithathe ulibhale uhlale unalo efonini. Lolu cingo liya WhatsApp futhi liyafoneleka. Inamba ya WhatsApp esobe siyisebenzisa e-studio uzokwazi usenda ama message, ukwazi usenda ama VN, uphinde futhi ukwazi ukuthi wena ubone ama status siwafaka ukuthi namhlanje sobe sinobani, namhlanje sobe sinobani. Ukwazi futhi ukuthi ubuza umbuzo ku WhatsApp ubuze directly inkampani noma ubuze directly uhlelo siyathokoza emakhosini. Inamba yethu ilula kakhulu. Inombolo esobe siyisebenzisa nase studio ukuthi ukwazi ukuyifonela ukwazi ukuthi cha ngiyangena namhlanje ohlelweni ngicela ukufonela e-studio sikwazi ukukhuluma nawe bukhoma nodokotela osobe hleli naye. Ilula kakhulu ithi 062
ithi 012, ithi 1225, ngiyiphinde ithi 062, ithi 012, ithi 1225. Inombolo leyo yasestudio yensika yesizwe TV1 noma ke yohlelo esiyathokoza emakhosini esizobe sitholakala kuyo ku WhatsApp nasocingweni. Ku WhatsApp ungasibhalela noma inini phakathi nesonto ukuze ukwazi ukubona futhi nezinto ezizenzayo nama nezinhlelo eziseza, ukwazi futhi nokusibhalela usibuze imibuzo noma ufisa ukwazi ngodokotela othize la okhona ku channel noma ola kulolu hlelo silenzayo siyathokoza emakhosini. Uzo WhatsApp leyo nombolo, uzothola ke umuntu uzokuphendula noma ke uzothola yena umkhulu esizixhumanisa naye sinikeze inombolo nixhumane nikhulume. Kodwa futhi uyobona khona ama-updates amaningi ngokuthi ke sobe sinobani nini nanini nanini. Mawufisa futhi ukubona ezinye futhi izinhlelo noma ke ukuthi ama-updates mawukuthi lapha ku Facebook uya kwinsika yesizwe online TV. Ku Facebook ithi insika yesizwe online TV. Lapho ke uyobusa uthola ke lezi inhlelo eziyiqephu noma futhi uthole futhi iwona ngqo uhlelo lizoba lu live nakhona futhi on Facebook na TikTok sizoba nabo o live ba TikTok. On TikTok insika yesizwe TV noma ke angithi ithi insika yesizwe 710, ithi insika yesizwe 710 on TikTok. Yila uzokwazi khona ukuthi nakhona ubone futhi iqeshanyana zawo lama clip esobe sikwenza siyinsika yesizwe TV1. Sizobe sihlola bukhoma, sizobe sibheka amaphupho noma sicacisa amaphupho, sizobe sikhuluma ngemithi uzobuza wena umuthi othize wenzani mkhulu, into ethize yenzani mkhulu, uzokuphendula bukhoma sikhuluma kanje. Uzobuhlolelwa mahhala efonini, akekho umuntu ozochargewa ukuthi uyahlola mesi live. Uhlolelwa mahhala, akekho umuntu ozothola imhlahlo uyakhokha mekuyo imhlahlo efonini noma sila studio noma sisesigodlweni sadokotela. Lokho kube kwenziwa mahhala ha. Ukuchazela amaphupho konke esobe sikwenza ku live wethu kuyobe kumahala. Uyobe usekutshela umkhulu mewucha uyamuzwa into akuchazela yona, uyobe sekutshosondela endumbeni ukwazi ukuthi kuyothola ukusizakala noma ukulapheka kwakho la uhlelo lethu lelo eku live esiza nalo esol-eda ohlelweni esiyathokoza emakhosini. So lolu hlelo njengoba ngishilo ukuthi lizoba ngolungo Monday 7 to 9, libe ngolesithathu 7 to 9, libe ngesonto 7 to 9. Ayikho into ozoyibuza ungayitholi impendulo yayo ngalelo langa. Ngisho kuthiwa umkhulu olapha e-studio khona okubi owakwenza kona, yes ngiyazi kuningi okwenziwa ngodokotela ngokuhlukahlukana kwabo, okuningi futhi okunye kuyasebenza, okuningi futhi okunye kunesikhathi, okunye futhi gcine kungenzekanga ngendlela umlaleli noma umbukeli expecte ngayo. Yes ngesinye isikhathi sinabo odokotela omazela kwezinye indawo nakwezinye indawo, kodwa mesihlangene la siyinsika yesizwe TV1 noma mesihlangene la kuhlelo siyathokoza emakhosini, yebo si understand ukuthi khona umuntu owethi mina ngicela ukukhuluma nawe udokotela, sizokulethela yena ukwazi ukukhuluma naye, yize kungeke kuukathi ulethwe yithina ekuthini egcineni lo phutha alenza kuwe noma walenza kumuntu omaziyo thizeni, kungelona uhlelo noma kungeyona into eyaqhamuka kwinsika yesizwe TV1. Ngoba insika yesizwe TV1 noma uhlelo sasozwe emakhosini ithi mayiqala ivideo kune disclaimer mbaba noma mama ekhaya mbukeli, kune disclaimer eshoyo ukuthi imbono nezinto ezishiwo ngodokotela nomkhulu azihlanganiswa noma azihlangani ne-channel noma azihlangani ne-presenter. Imbono kadokotela noma amavo kamkhulu noma kumuntu esobe sina asingeni siyintatheli noma ke siyinsika yesizwe TV1 noma ke ngipresenter yohlelo esathokoza emakhosini. So unless mengathiwa umuntu methi mina nganikezwe wena inombolo kadokotela wathi nangu wase ngiya kuyena yangenzeka into, loyo dokotela ke noma loyo muntu unemvumo ukuthi ebuyele back kumina noma ke ebuyele back kuTSW TV1 ethi cha nanginikeze inombolo kamkhulu nathi ngiye kuyena wangi-advise Nkosi wathi ngiye khona, mengifika khona ngilithola ngosizo. Lapho ke ngizokunikeza ithuba lokuthi ngikwazi ukulalela ukuthi ngoba kwenze kanjani noma ngizokwazi ukwenza feedback kudokotela. Udokotela nangu umuntu ekhala ethi noma udokotela ekhala ethi, kodwa mekuthiwa uhambile wena wazela kumkhulu noma udokotela wangalithola usizo, siyaxolisa ngalokho and kubheka kuwrong futhi kuyabheda, kodwa thina siyaxolisa siyi-TV asikwazi ukungenelela ekutheni sithi cha mkhulu ngaphandle mekuthiwa ngempela kuyasiphoqa sizozama ukuthi sikusize noma sikubuyisele udokotela esichazele ukuthi indaba umsebenzi othize nothize nothize ugcina ungafikanga kuwena. Yebo le iyona econfuse kakhulu mesisebenza la ohlelweni. Ama comment ngeke ngiwabone abantu bebefone bekhale lapha yana abanye bebonge, kodwa
kodwa ke kuningi okwenziwa i-channel futhi ke kuningi okwenziwa isinyanga ukuhlukahlukana kwaso. Lokhu bengithi angidlulise ngingadluli kuwe ngathi akwenzeki. Kuyenzeka bafowethu, ngamfuna uqamba amanga embukele ekhaya, kuyenzeka kodwa ke sizozama ngawo wonke amandla ukuthi kumnandi ngoba soletha abantu la bukhoma emsakazweni noma ke bukhoma la e-studio sethu la uzokwazi wena ukuzibuzela wena yourself noma ukhale wena uthi dokotela mina ngenza lokhu kuwe kwangenzeka, uzosichazela bukhoma la eku-live wethu. Ingakho ngithi lolu hlelo lizoletha ukukhululeka nakuthina ukuthi umuntu engagcine comment agcine comment angaphendulekanga ukuthi mina ngaba nenkinga la, ngaba nenkinga la, ngaba kula. Uzokwazi ukufona sihleli naye umuntu onenkinga nayo, noma uzobonga bukhoma umuntu wakusizayo. Mawukuthi udokotela wakusiza, uzokwazi ukubonga kulolu hlelo bukhoma, abantu bebuka noma abantu belalele noma abantu bela bekhona eNingizimu Afrika yonke njoba iyobe live noma iyobe i-viewer leyo live wethu sobe siwenza. So mbukeli weNtseleso TV1, uma ufisa ukuba part of lolu hlelo ungakhohlwa subscribe, amongo subscribe ku channel, subscribe, uyilike ivideo, uyishare futhi wenzele ukuthi nabanye bebe khona ngeke sisenza all live bethu bekwazi ukuthi nawo bezoviewer. Sithe uMonday, uLwesithathu, iSonto. Inombolo ongena ngayo emsakazweni la ehlelweni lethu noma ke ongena ngalo la ku live wethu ilula kakhulu, iya WhatsApp, isave, uyisave ino WhatsApp yakhona ine logo yeNtseleso TV1. Uma ungena khona uzobe vele nje uzobuzwa noma yini, sizozama ukuphendula. Uma ufuna ukukhuluma nodokotela sizozama ukuxhumanisa. Uma ufisa ukubona ama-update ngohlelo sizokwazi ukusinikeza ama-updates. Uma ufuna ukubuza ukuthi leli sonto nizobe nihamba nobani sizokutshela kule nombolo ya WhatsApp, iyafonelwa futhi mase se-studio. E-studio ila uzokufona kuyona futhi le nombolo ilula kakhulu, ithi 062 1012 1225. Ngiyiphinde ithi 062 ithi 012 ithi 1225. Inombolo yeNtseleso TV1 leyo e-studio la ozokwazi ukuthi usixhume khona mase si live noma ke mawufuna ama-update. Kodwa mawufuna amanye on YouTube noma on Facebook, ithi Insika Online TV. Ngiyiphinde Insika Online TV, ama-updates lawo yi-page lelo u-live nakhona uzobe ukhona. Iqephu zamavidiyo izobe zikhona on TikTok, ithi Insika 710. On TikTok ithi Insika 710 nakhona mawungaya khona manje uzofica nje amavidiyo ayiqephu ukwazi ukubona ukuthi kwenzakalani kwiNtseleso TV1 noma ke uhlelo Siyathokoza Emakhosini. Yazisa kunohlelo iTell Your Story elizongena futhi la kumabonakude amaphambili Inseleso TV1 nalo eliza nezinhlelo zalo ezehlukahlukene. So lolu hlelo olukhuluma ngalo manje li-based kakhulu la Siyathokoza Emakhosini. So mbukele ekhaya, ngibonga kakhulu ithuba noma ngibonga kakhulu ke isupport esenisinike yona siNtseleso TV1 nohlelo Siyathokoza Emakhosini. Lolu hlelo esinilethela lona la live elenu lilethelwe nina ukuthi nikwazi nixhumane bukhoma nathi, nikwazi futhi ukuxhumana bukhoma nodokotela. uMonday, uLwesithathu, iSonto ntambama from 7 to 9 sizobe si-live njalo ngalezo zinsuku. Wena nje mawufuna ukubona update ngena kuma lama page ekubizele wona ku Facebook, ungene na kunombolo lesikubizele inombolo ya WhatsApp nenombolo futhi yokufona. Ungafona noma inini kule nombolo, unga-WhatsApp noma inini. Mesithola ithuba sizobuyela kuwena sikwazi ukuthi siqondise indlela yethu, ukwazi ukuthola ukuthi lelo langa sobe sinobani ozokhuluma ngani kanjani. Mbukelo Inseleso TV1, nguNkosi wami kade presenter yohlelo Siyathokoza Emakhosini. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu nesupport enisinikeze yona, nesupport eninikeze channel. Subscribe, ulike, ushare le video ke until ke siqale ke inhlelo zethu noma ke before ngiphinde ngibuye futhi nodokotela. Ngizothanda ukubonga ngehle ngobonda ngithi siyabonga ukuthi guys Inseleso TV1 sinikeze ithuba ukuthi siveze lolu hlelo, siphinde futhi sibonge wena mbukeli ekhaya lokuthi ukwazi ukusibukela. Danko.